Sesikhona bhuti. Ningaze nisive sekunje sekunjalo. Ngivenini uthi la soku-10. Ya ku-Reef. Yes. Namhla kuqonzila kukajika ngiziva makujeka kwento so. Yes. Niyangibona musilapha emakhaya kwento so. Yeah. Namhla kuqonzile Conzile. kwento so. Njengeluthulo emkhondo. Yebo. Ya. Yebo. Ya yabona namhla lento ngifuna siyikhulume la. Ibaluleke kakhulu. Ibaluleke kakhulu. Yes. Ube nasesi uvane naye. Usibavana nalo sesi lo. Awuthi nginibikelele. Kuva kahle. Kuphi na kuphi la kufinyelela Bukiso bhuti. Ya, ngibita ngeSiswati mina. Yebo. Bathi ngesishangana, bathi ngesiphutukezi televezangu. Ya. Wangithinta. Ya, bari itelevezangu. Ya. Mfowethu. Ya, ngesilungu bathi television ngesisulu kumbe yini khona la. Come on bhuti. Ya, basho njani? Ya, ngeshangana. Ya, babona kule. Serious. Babona kule. Ngishaka nini baba? Babona kule. Babona kule, ya. Ngesiswati ngabona kuthi. babona kuthi. Ya. Ilona ifoni ngesiswatini. Ngesiswati. Makhala ekhukhwini. Yebo ngesiswati sibless ukuse gogo. Lesela ekhaya. Angathi. Okay. Ya, ngiyanibingelela bafowethu. La nibingelelako uArchbishop Faustin Dabra. King Igcwele. Dokotela. Major 9. Major 1. King. Major 1 ngibani police. Lo wanezimle ngibani ngami. Dr. Bashiro wakhona. Khona lapho nje. Konokho bhuti. Khona yeah. Konokho bhuti kusiyami yanzwa leyo. Bhuti. Ya. Sesikhona sifikile. Namhla ngilesihlanu kulala banganamali. Friday kithi sinemali, athi sinemali. Ngiyakupha bhuti. Ya, sinemali thina. Friday kithi ngiyabona Musa. Friday sinemali thina. Friday. Mara kune problem la. Yeah. Mina even asenta nginaye mara. Imali. Kodwa ngezinto mfethu. Charge last age is really mama akunazinto. La siyakhuluma. Yes. Yeah. Bolo mntwana ukhalisa amakhiwo. Come on. Sanibonani bobukule emakhaya. Sanibonani bobukule emakhaya. Bibo the man. Yeah, Bibo. Yeah, ngiphethe Bibo la session. Hey, Yeah. PK. Yeah, una PK Mr. Low Trading. Yeah, come on. Yeah, nabona phamsani yawo, come on. Yeah. Yeah. Phamsani atatala. Ebhuti asingenza veni. Okay. Leshona la. Kuna inkulumo naye madoda. Siya debate la. Sinalo mnyesesi la ngeke simbide Igama ligama. lakhe. Angeke simvete futhi nedawuva ngevoice. Ngoba ngebukhona bakhe. Yeah. Ngebukhona. Yebo. Angubingelele make egameni lika Jesu Kristu lokubingelela ngoArchbishop Dabra. King Major 9. Yebo. Yeah, Keman. Ngiyakubingelela nami babe bishop. Amen bani. Keman. Wazomikelela ngesizwe. Hallelujah. Sibakathi Rika lama simkhathi. MTN Vodacom Telecom mama. Ngizobathasha. Bathashe mntwana wami. Wawakhilikithi. Sikabethasha ovakhilikithi. Ngizobathasha. Ebhuti singenza veni. Yeah. Siyabonga make sosibingelele. Yeah, sikephekhilikithi. Kuna inkulumo lesibe si debate la. So siyikhuluma, sithingitsa lenkulumo. Sikhuluma ngemshado la. Yeah. Kuthi mase sikulanza le ndasi engisho khona ligama sikuletha la lekufuna ube khona uthi wena uyobuthela ema-organ netipiga letinkulu uthi ufuna soshaya ithomoya kahle ngana emagama ngaliphi kahle ngana emagama akasitshele babukele emakhaya ukuthi la sikhuluma ngemziyoni la sikhuluma ngemziyoni shada nofuna kushada umsindiswa Kick and Bobos. Yeah, Keman. Yes, Keman. Awashiya ama Kick and Bobos. Yeah. So lokubhlungu ukuthi make lana ushiye ama Kick and Bobos. Uyabona? Wangena eZayoni. Yeah, so eZayoni. Phela ongiyasabela ngidaphango. Time uNkulunkulu. Hey, wangithitha phela umuntu. Yeah. Manje ke akuyithikise futhi ukuthi siphuma njani ngoba lamabandla amabili. Yeah, amabandla ahlangene. KuneZayoni, iZayoni ithatha ngale kubasindiswa. Yeah. Yike lisemake ngale ma Kick and Yeah, Bobos. Kick and Bobos. Nimo okay.
Sinikelise nema-anointing oil. Man. Ngana ngobe asilako lokho. Lana kungiloko nje. Shine siwasho bhuti. La siyawasha. Siwasho. Semakhandlela. Siyakhanyisa. Akuthikise manje ngathi ufuna performula. Angikwazi ukuthi ngiwasheleni ma-Kick Boboza agcwele i-South Africa. Wangena eZayoni. Awungena eZayoni. eTayoni. Ene lelenzala. Yebo. Hayi lelanyayo. Lele sindisiwe ngoba hey lele sindisiwe seyingcono lelenzala. Ngithi mina bangilanza le. Yebo. Angisho mangishada. Ngithi mina le khaya le. Amen man. KhomaZayoni. Mafasi ngada skoda asana. Ngeke. Ngoba mina ngingumsindisi. Ngeke. Lena kuba kukhali organ. Angisho i-celebration yami. Ngilanza mina. Uthi uyagcina lokuhlala le. Sebayagcina. Batakushayela khona le. Lena ngitoshaya ama-organ. Ngokwemasudu. Yebo. Utanazo nikhiphe emaduku niphenqule. Sesiyabuya. Uma angisho batongiletha. Uma bangiletha ama-organ abagqola iveli. Ayaphi. Ake silungiselana make nguvothi wena le yo celebrate ukugcina nabakini. MaZayoni akekho lapho. Angisho na ayobakhona MaZayoni. Maye lokuthe wena maku angisho angilanza MaZayoni usona kuphila intela bama-Kick Boboza mayithini lapho lena kusinikele bama-Kick angisho nenithathele ama-Kick Boboza bayekeleni bama-Kick Boboza ba-celebrate nami mara sithi celebrate ngoba MaZayoni okay nayi sengiyangena ke mina njenga-Archbishop of Hosting Dabra yebo uthi wena wawakilikithi uthi wena kuyobe kudanwa sakuphi lekile bamvalelile lalela ke manje le thomo yenu leyo yabona uma seningala Ngishaya kokugcina ekhakhamba. Ngeke. Mangiyoshaya kokugcina. Uzona le thomo ile leyo ngala. Lalela ngutshela. Ekhakhakho. Ekhakhakho kuMaZayoni. Lalela ngutshela mina kethu. Phela ngeke ungene la. Sengiyakhuluma mina njenga-Archbishop of Hosting. Ayikho le. Makafika nema-organ isitayimisa le imoto uyobavulelwa ngemsivalo lalela uyobavulelwa ngemsivalo mangivula sivalo ngithi phela wangiyasabela ngilapha Nkosi Adamu phela wangiyasabela ngilapha Nkosi uyobuhlabelelwa ngini angeke njalo ngiyekeleni celebrate make msindisi malanga lalela okay lalela ke sekhayikini mina ke nyalo ngalisule ekhayikini mina njenga-Archbishop lalela ke mina ke njenga-Archbishop Dabra yebo King Major 9 ngiyakhetha ingoma loyifunako eMaZayoni ngiphi ingoma loyifunako kuba ufuna ngithi elabakhethiweyo wokulelizwe yelapha ezulu ufuna yiphi ke ufuna yiphi mina eMaZayoni kude ungene njani eMaZayoni ufuna ngithi okay ufuna ngithi amen njwele baba lala insindiswa kuphi eMaZayoni ngamanye intanzelo insindiswa ayilala amathanda kan make ungene njani angikwadi nami ukuthi ngawashela ma-Kick Boboza kanti ufike kunale ngoma lethi uthe uyamthanda ishayi ukuthi ngiyo leyo asibheke amaqiniso bishop yabona uma sewushile manje lithi iBhayibheli Kman yebo uwesifazane uyawushiya bakubo anamathele kumyeni wakhe yebo uyamfamusa nginamathele angala ngisho ukuthi angeke nginamathele mara nginamathele kabi ngonamathele eMzayoni unamathele kabi eMzayonini phuma muzi Kman ngonamathele eMzayoni awaya ngantshintshi lo Mzayoni avela ngene insindiswa babe ungibabe babe uvule ngithele eceleni uvule ngithele njenga-Archbishop of Hosting Dabra King Major 9 uthe Archbishop wesifazane uyawushiya ini bakubo anamathele kumyeni wakhe yebo ngiyavuma umuntu onamathela yebo ngiyinsethe nami insethe ishiya umntwana imema indvodza amen man nami ngiyayimema indvodza yami but inkosi yami babe make eZayoni rikhathaliende
Major 1 or Major 9? Yeah, Major 9. Major 1 ngowahamba. Ezayoni. Uyathi Maye mina ngithi ngcono. Okay, ngoba ufuna sithi sihlabele letanyalo ke. Ngilandzeni le manje ngifike ekhaya. Ngoba ufuna ngithi Sathane usiphazamiselani. Ole nkonzi mnandi kangaka. Ufuna sihlabele njalo. Okay, akasibe licele lakho makuthi wena uthini mama? Wena ufuna sene njani simazayoni? Nina nimukele angisho nenanzi umfathi. Yebo. Phela umfathi ufuna sini? Siyamazumelusi. Oh, siyamazu baba wazo. Archbishop. Yeah. Manje lento bhizi ukhuluma ngethamoya. Ithamoya umithimoya. Ithomoyi. Bathi ithomoyi. Bashona phansi. Ayeke. Abathomoya ama-level. Thomoya ama-level. Oh, America la masimbi. Kodwa komsensi MTN. Uyabona? Yena into lento yisho mina le. Ufuna wena bakwemukele ngento le ngeke ize yenziwe. Noma lala bakuhlabela. Yebo. Bakwamukela ngaloku lo uza kuwo. Mina ngihlabelele kahle ngathi Adamu bena. Ngiyasabela ngilapha Nkosi. Ngena phela makusikhulu sisekwamukela. Ngiyena manje. Siyakwamukela. Shayhaming. Uyakufaka. Ngilapha Nkosi. Adamu bena. Ngena phela ke. Ngiyasabela ngilapha Nkosi. Adamu uyasabela. Ngilapha Nkosi. Adamu bena. Ngiyasabela ngilapha Nkosi. Hayi Bishop. Amen. Lo make lo wasithomoyi. Yeah. Ngathi sindetlimo. Yeah, ngoba ngathi mazayini awusiva kahle. No, ayizangiba kahle. Noma siyabuka uma khipha le mali alotshola ukuhamba kahle. But uma sofika ngalana thina sifuna ithomoyi. Asifuna mathomoyi. Asifuna mathomoyi. Mathomoyi uma ukuthi uyalanzwa. Akahlale le. Asale khona le. Le mathomoyi. Wena umuntu angala oyongena ekhedeni la ekhaya simazayoni. Yebo. Angithi batongiletha uma batongiletha abasale gedeni mathomoyi ngiyangena gedeni mathomoyi ngoba ngena sebakithi manje yemake thomoyi le man. Okay. Yeah, la sekusebenzisa umthetho wala khaya. Umukela the way. Archbishop. Uma uzingene lamaganzele egedeni. Yeah. Ishashona lituba laphana akube njalo. You understand? Lo futhi. Yeah, asisezayona ekhaya. Maganzele ekhaya. Ngavele. Kumfuna ngithi mangisizwe kuwe Jesu. Yebo. Bosisuliwe sonosa yebo Nkosi ngiza kuwe ongidalule baba lapho because angibesisi mina thomo Nkosi yethu sifuna lo musa wakho awungene kahle ungene kahle that's it awuthini futhi yebo usweni wakho o baba Nkosi Nkosi yethu sifuna lo musa wawo mthandazo wethu sifuna lo musa wakho ubele mithandazo yethu. Archbishop lokumchaza kune ukuthi uyazama yakho sekuthena yonke lengcisi ngoba khona nokungavani nale malobolo nivela kuzange ukuvana yebo waqeda ngobavana lo mndeni omibili namanje futhi kumbe ngithi ma ungangendluli Jesu ngavele baba ke amazwi ami amikela ubabizawa fana ayithusa ishoti salisika khoma ayikhona ifoni yami Vodacom oke ba ungizwe
Oh baba lo Jesu umhlengi wami Jesu. Oh hallelujah ke Jesu. Baba lo Jesu wami Yesu. Oh isamasi. Lapho babisa ke lapho ubabisa. Ay, afana inkulunkulu. Ay, oh ungizwe. Ubaba Yesu ehlalo ke. Ay, mina ngicula ini sisindiso nencwa sizayona. Yayibona? Lalela ke mama. Sangithi ke ubaba Yesu ehlalo ke oyisihlalo esomu. Baba ngikusona nami baba ngikusona abangigucileke abangigucile imumo abangisindise nami ungisindise. Welcome phela ngaso Jesu. Welcome mfundisi Bishop. Uyabona make manje make uthi umoya ungene kahle la ekhaya. Yebo. Njalo umoya. Dabra 9. Uthi umoya ufike kahle, ufike khona la bekumele uye khona. Kungakho make uyasho lo moya wena baba wena mnakethu. Uthi lo moya ngisho ukuthi abona nje lemumva bekubhetha mnakethu. Ubhetha manje khona uNkulunkulu lebekambekele bona. Nansi lento bekambekele yona. Yeah. Archbishop. Usho njalo Kick and Boboza car down. Yeah. Pass down. Uthi umoya ukuthi asikhike Boboza phansi. Yeah. Yeah. Nana bafasi bafaka lituku. Apple jazz. Yeah. Archbishop. Abusambatho. Ngicela ukuthi nje njoba amukele Archbishop. Yeah. Kusasa kuseni Bishop. Ngicela umendele isesh lelikhulu Yeah. Ufake ngidi lewayo. Siyambopha. Senyambopha ngiyamkhiya. Yebo ki awu. Ngiyamkhiya ngeligama lika Jesu. uNkulunkulu endwe. Yeah. Yebo. Ngiyamkhiya Archbishop Dabra. King Major 9. Wawumuntu. Baba menongcwele. Oh, tie my tie. Touch me Lord. Touch me Lord. Wamthashana lo baba. Wamthashile lo baba ufikile eZayoni. Oh baba. Ay. Ngifike eZayoni ngejingenge angafike eJoyi. Ayikhona. Ngevoyili. Mana masofika la phela sequka yemake manje yemake uthi umoya ngutshele ukuthi uma sisuka lena utabe uthungelwe uniform yakho yaseZayoni. Uma ufika lekhaya likaKhoza, uma wehla uyagadazela uniform yakho siyakwelikhama njengemazayoni. Uma yehla usho njalo umoya. Ya uthi umoya ngidlule Khoza. Ya uthi umoya ngidlule. Ngisho ukuthi nawe Khoza ngila ufike khona. Ufike khona ayithi kwethomoyi. Yeah. Tomoy. Yeah, Tomoy le. Keman. Yebo. Yeah. Utayigitsa le. Let's ngayigitsa wasilela kusetshwane. Iwelena. Ithi ngoma mazinhlabeleni kwekugcina. Asehlabeleni kwekugcina ma. Asehlabeleni kwekugcina. Asehlabeleni kwekugcina ma. Asijayiveni kwekugcina. Asijayiveni kwekugcina. Asijayiveni baba. Kuba kahle nayini. Yeah. Wena lo ma. Keman. Archbishop, asibonge Archbishop. Babukele emakhaya. Babukele emakhaya. Siyamthanza kakhulu. Nethi nje besitwe ngcikithinyana namuhla. Yebo. Kusasa sicela ukuthi nibe aware. Kunale nkonzo lebalekile sikhulume ngalesithathu. Lesifundisa ngayo lesakha ngayo. Lesakha ngayo imiti. Yebo. Yeah. Lesakha ngayo imiti. Nisibona so sakha nemiti. Yebo. Yeah. So kusasa ngabo ma 3-4. Yebo. Sitobe sinale nkonzo leyo sakha. Uthi siyathoba emakhaya. Kuthi bafati kufuna bathobele emadvodza. Yeah. Kahle nje sikhuluma ngomndeni, sikhuluma ngalekhaya. Nathi thina bobaba. Masibathobele bobani. Sibana ke. Yeah. Sibangamela njalo. Ungabi imfati lothobela indvodza. Amen man. Nababe amthobele mfati. Yeah. Uma mina ngikunika indzawo yakho ngibabe nawe nginike yami. Kodwa nje asikhulumi ngama 50-50 la. Asikhulumi ngema 50.
Yeah. Asikhulumi ngema-50-50 mandulo i-50-50 beyingekho bona le isimini yase-18 yebo ingani uma Jesu ayofuna Adam ensimini uNkulunkulu ofuna Adam ensimini yase-18 uma kafika abaqoshi athi abahambe Adam akazange wathi mina ngihambe wanamathela ku kumkakhe ngoba sebonile babonile badlile kubabe namali babe uma makawonile akakhoni babe kunamathela uma kwakaka amen kuyangokuthi kuwona bathi mina ngingumake babe noma onile nyana mathela asikhulume ngayo kusasa asikhulume ngayo kusasa singangeni kuyo deep esibonge babukeli lapha khona lenibukele khona lo mbukiso lonivalelisako manje u-Archbishop of Fosting Archbishop Dabrak Major 9 yebo never kushoda 1 ukuthi 10 yebo leli letako lo le one ngicolise Mr Dabrak le one sisegbushiri nayite kuwe wayithatha mfana yeah sinivalelise kusasa sobe sakhe imidi sobe sakhe imidi kusasa sifundzisa kuthi cha nani madoda phela uma ngene empedeni ngangeni ngema-under nema-BVD akangena nje ungene nje phushu phushu kemani ha rikhathala basiyende siyokhuluma ngayo kusasa namake naye utawukhulumela bomake kuthi bangene ngani asikwati kodwa nje kumloko yebo sobe sikhuluma ngayo kusasa cha asivalelise bafowethu net bese ngithinzeka intsinza le inside intsinza phakathi enhlitiweni enhlitiweni rikhathala basiyende ngiyathinzeka yebo emakhaya siyavalelisa sisithini siyabonga sibonga kuloko nje siyabonga sicezi manje sithi thank you and very much and sit down yes okay man saliseke kahle asibonge yeah